Lento yakho ukushima ngiyifuni. Iyangicasula lento yakho ukushima. Yeka ukushima. Umalume awukahle umalume, iyeke lento yakho. Njalo hlezi ufuna ungise emantombazaneni engingawathandi. Usuzumile nentshebe, akho umuntu wesifazane la ekhaya. Indaba ushimile. Ukhona nje nawe ngingafaka. Yazi khona engimbonayo, ngibona lo muhle kanjani. Ngisacela uye kuyena uyokushima. Vele kuyanetha. Manje Ubuza uba igama lakho. Melissa. Elamayo isikhukhuba ngibuza isikhukhuba kule ndawo le. Ish, asangikhohlwa ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Yazi ukuba umuntu uyayikhethela ukufunda nawe, ngifunda nawe nje ngihlala nawe ediskini. What are you saying? Ngempela ngifuna ukuthini mina? Yazi imali wami la kunda amagceke ngemali ephansi yabo like ko-150 250 yabo. Yabo sacela usimile yabo ngifuna ukuya kuyena yenzathi yabo. Ngiguqizi yabo. Wena malume. Njalo lo mntana lo ngizomthola. Seriously? Yakwazi abashweba abantu abala. All I do is win, win. Zena. Unisele kumina wena. Hamba hamba. Hamba.